Hey Tabafethu, this video is brought to you by EasyBets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign-up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Gango. Welcome to my fans on the TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 2, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by Usizwe. Sanibonani bafowethu. Yeah. Ninjani nibingelelwa yimi umfana wale phansi enkandla enhle ngokuyiholela. Yeah. Khila mfowethu awuthi encane. Awu yeah, na makhosi. Manibona amabhakaniya niguqe ngamadolo. Nithi niyasabe ngoba hayi sifikile bafowethu. Shawa Sansi peace. This league is not over until Orlando Pirates says over. Yes. Isavulekile ziyakhala. Sure. So bafethu nihloniphe manisibona. Le team lesikhuluma ngayi leni nenishaye ngo-1-0 na celebrate ukuthi nishaye ngo-1-0. Cha thina sishaya ngo-2-1. Ziyakhala. Badlalisa egroundini eliqothukile lapha. And the same team leyo shaye nge-2-1. The same team leyo kushaya 4-1. Hayi lokho babeshala lapha negroundini eliqothukile thina besibadlalisa la enkundleni eclean. Carpet. Ngeke ngabezwa bethi akunyulwe. Akunyulwa la kudlalwa wona ukhasini. Yes. Sabagxoba. Ayabona lo fanele kuthi umbokazi. Yabona iTLB inegeja mfowethu. Ibiliphethe kanje iRibero. Yeah. Hawu behlele kugeja akazange azanyazi usho umnyakazi. Asimbona. Hawu lutho. Nalabo ababecula beduet itofu sek. Kazi bebethini namhlanje. Bebengasho ukuthi weRibero ofu sek. Basho kanjalo. Ngiyaso. Ngithi ngiyaphinda lokho. Manibona oweOrlando Pirates edlule. Sha. Nithi uyesabeka. Ayenza kanjani uKhila? Aba demonstrate. Baguqa man baguqa. Khila. No uKhila kayenza. Guqa benze nje. Bethu uyesabeka nina kebhula umhlaba wamasipala. Yeah. Ukesikuka kuthuna wenzani wena? Mina ngiyinkinga mina ngithi naku nishayela ithi menibulele. No, ngisho ukuthi masibuyishaya kanje wona ufuna ukuthatha ileague or udlala number 2 na ufuna ukwazi lo. Yazi mina ngeke ngikwazi ukukhuluma nawe. Yazi why? Pendulo kuphela. Ya ngifuna ukuphendula. Dlala ileague na. Ngifuna ukuphendula. Mina njengamhla bengenza u43 point. Wena kumele ngabulungisa inkinga zakho lapha ku29. Or imele usewenza imislead. 29 points. Asazi mfowethu. Kumbi. That's why into ukukilona. Beseba Sithibo Nkosi yami. Number 2 vele. League already seyambile. Okay, singakhohlisana bona. League is gone. Singakhohlisana nemfowethu. Yeah. Mara ileague yona vele noma sakumanteniswa hayi. Yabona Sithibo. Phela bona manje namhlanje bakhulume. Bana right bathi bangakhuluma lokho ngoba namhlanje bashayile Sundowns angithi. All right. But ubuke the next game yabo ukuthi izoba njani. Sithibo. Siza la egroundini besinaba profit bamanga. Bethi 4-1. Yeah. Bona lapha. Yeah. Bathini bona manje? Uyabezwa manje? Sebeya profit manje ngesithatha ileague. Yes. Bathini bona? Aba profit bamanga. Thokoza Dlozi. Sithibo besicela Nkosi yami. Impilo zethu ayisaphephile buwa ngigadwe kanjani amakhosi. Awusekho safe njengoba hayi lutho. Hayi lawa bazoshaya. Futhi nalabo abafana bePirates indlela abashaya awusebengaze bashaye nathi. Okay. Hayi yabona voda bafowethu ribukhile Mfukeng. Into engiyithanda mfowethu akuspendwanga amamiliyoni kuleya mfana. Udevelopiwe. Yeah. Wathathwa wafakwe egroundini. Sha. Kodwa babudukuduku mfowethu. Udrive itezi mngani wami ufana nalabadlalo ba introduceayo. Bayayifanela abashibhini. Shayela baba amamiliyoni. Yeah. Babhobhile isibhaqa. Yeah. Ziyakha. Yeah. Sithibo. Yeah. My man of the match. Ukube kuyenzeka mfowethu uyabona bengizothi umbokazi noSibisi. Kodwa vele obvious kumele ngishuzo yi1. Ayabona mbokazi mfana wami. Awukhulu ungakhokhoba mfana. Hayi muhle umsebenzi. Mina ngibona ucaptain wase South Africa webafana bafana in few years time to come. Yeah. I thank you. Thank you very much.